khona sohambisana 51 uJesu washo kuyo wathi ufuna ukuba ngikwenzeleni na impumputhe yathi kuye Rabuni ukuba ngibone uJesu wathi kuyo hamba ke ukukholwa kwakho kukusindisile yasibona khona lapho yamlandela endleleni thandaza izwi lakho Nkosi lingamadoda aqondisayo izwi lakho Nkosi libukhali inhlangothi zembili liyasika lihlukanise okubi nokuhle izwi lakho Nkosi liyaphilisa lisusa umuntu efile aphile izwi lakho Nkosi liyayenza umsebenzi alibuyile lambatha ngegama lakho Jesu sisendleleni siyaphila ngoba wena Jehova ubenathi sithi Ebeneza namhlanje ngoba usigcinile kwaze kwabala egameni lakho Jesu waseNazaretha. Haleluya. uJesu njalo mezonyakaza nje wayinyakaza nendlo embili zabantu wayinyakaza nabafundi bakhe wayinyakaza nesixuku sabantu na nangalelelanga uJesu uphumela ukunyakaza nje ethi yaphuma eJeriko ulandelwa abafundi bakhe aphinda landelwe isixuku sabantu angichaza isixuku sabantu ilabazalwane uJesu mehambe ofika eyokhuluma noma eyofundisa bese siyafika siyahlala nje siyalalela uJesu afundisa aqede athi angafundisa kahle bese suke ehamba bese vele isixuku siyasuma simlandele Jesus isixuku sabantu ilabazalwane uJesu ma efikile ofike wasesindisa umuntu noma wakhuluma waphilisa umuntu bese yaphila bese vele yamlandela makwenzeka leyo nkonzo kukhandeka abantu abaningi kukhandeka isixuku now isixuku sinaso ke bazalwane nasenkonzweni asikhonza kuyo isixuku bazalwane uma sesisiningi noma abantu besebebaningi baphenduka isixuku futhi bengamamkele kahle hle uJesu bayalandela nje kodwa bamamkele uJesu now mabelokhu bemlandela kukhandeka isixuku bamba isixuku labazalwane abathi noma sihamba nabo bese beyaxokozela yabona nje labazalwane bayaxokozela nje labazalwane yabona isixuku isixuku ilabazalwane esisihamba nabo sivumelana kodwa uzwa endleleni uthene akahambe kahle hle because isixuku siya complain uyahamba nabo bayayenza inkonzo bayazenza imiso kodwa wena ba complain isixuku bangumlabi labazalwane eyithi inkonzo iqhubeka ithi ngakhula kahle bese beyabuzana ukuthi kanti ikhonjwe ibekwa nini kade sakhona kade safika abazalwane uthi noma usubazuleke bekhala ngeyikhundla wasuyibeka ikhundla kodwa usuthi usuyibekile uyibone isebenza kahle umuzwa ethi omunye ukuthi ngene mina lapha ya Squbo, tana squbo. Tana makhelwane isqubo. Lale, bamba. Isqubo ilabazalwane abanomona nje Nkosi yami. Isqubo ilabazalwane abasise badume nje.